Sanibonani la uwantshuphakama, nibingelelo sifundo. Umlingisi weDurban General ubonga uNkulunkulu, uNyazi kanye nabalandeli bakhe enqoba indondo. Siyacela nje siyiwantshuphakama ukuthi ni-like and comment and subscribe. Isicelo sethu nje siyiwantshuphakama. Udaba esiniphathele lona-ke namhlanje. Umlingisi weDurban General odume kakhulu ngoMdali Mthethwa kwiDurban General, owaziwa kakhulu njengoNeliswa sibiya, ubonge uNkulunkulu noNyazi kanye nabalandeli bakhe abamenze wanqoba le ndondo. Kodwa ngaphambi kokuthi ebonge abalandeli bakhe, ibonge yena ngokuthi esebenze kanzima eze ethole le ndondo akade efisa. Uthe uma engaphosisi mhlampe le ndondo eyehlanu noma eyesithupha eyithola i-Multi-International Award. Kube yintokozo enkulu-ke ukuthi ethole le ndondo. Ubonge-ke abalandeli kanye noNkulunkulu kanye noNyazi. Nathi siyiwantshuphakama siyathanda nje ukumbongela ekwinini le ndondo. Siyacela nje ukuthi ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section. Ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga.